Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi Ushembe Nebandla Lamanazaretha kanye nohambo lwakhe lokugcina. Emasontweni adlule ngigcine ngikhuluma ngokushiya kaShembe umuzi wakhe ebizwa ilizwi likaJehova. Ekuphumeni kaShembe ekhaya lakhe ngaso leso sikhathi umoya kaJehova wamembatha waqala ukushumayela ephilisa abantu ngendlela engakholakali. Wabuye wajoyina ibandla lamaweseli washumayela izindawo eziningi ehamba namadodana aseweseli. Lathi uma lifika ilizwi lithi akabhabhadiswe, athi amaweseli akabhabhadisi emanzini. Lokho kwamphoqa ukuthi ashiye eweseli ayojoyina iNative Baptist Church, okuyiyona eyamemukela yambhabhadisa ngo-1906. Ngenkathi uShembe ejoyina iBaptist, wabe esengumprofeti odume kulo lonke elasentabazwe, okwenza ukuthi mhla ezobhabhadiswa wabe esegcotshwa eba ngumvangeli. Ngo-1910 kwafika futhi ilizwi lamtshela ukuthi akashiye entabazwe eye empumalanga kushiwo eNatali. Lathi ilizwi ilapho sohlangana khona. Nempela uShembe walibikela ibandla lakhe elamvalelisa ngenkonzo. Wafika eNatali eThekwini mhla ka-10 kuMarch 1910, efikela eDurban Station, wahlala emsizini. Efika nje eThekwini akachithanga isikhathi. Washumayela ethandazela abantu ebakhipha amadimoni nezifo ezahlukene. Ngesikhashana kwaduma iTheku namaphethelo ngomprofeti wezimanga. Nokho lolu dumo lwakhe lwamakhela izitha eziningi zamabandla ezimishini kanye nohulumeni. Noma uShembe wabe eshumayela ephethe iBhayibheli ekhuluma ngoJesu, amabandla ezimishini akazange amemukele. Ukwenza izimangaliso zokuphilisa ezabe zigcine ukwenzeka ngoJesu kwamakhela isigcwagcwa. NgoJanuwari 1913 ilizwi labizela uShembe entabeni yaseNhlangakazi, lapho owahlala khona izinsuku ezingu-14 ehleli emgedeni. Lapha eNhlangakazi wahlangana nobunzima obukhulu, ehlaselwa ngabantu bethi uyisela elidla izimbuzi zabo, ehlaselwa nayimimoya enhlobonhlobo, eminye imshaya kanti eminye ithi akayemukele. Sekwenzekile konke, ekugcineni wafika omdala wezinsuku. Uthi umprofeti, "Bata bami, mhla kufika ukhonzekile inkosi yezulu, ngezwa ngephunga elimnandi isimanga. Ngaso leso sikhathi kwahalalisa izihlahla, amatshe notshani, neziboya zomzimba wami zahalalisa bata bami. Kwasho imizwa ukuthi nangoko ebengimlindele. Kwaqhamuka empumalanga isimangaliso somuntu, owabe eza ngokuduma nokuhlabelela, embethwe ngamafu, eza nembani nokuduma kwezulu. Lo muntu oyisimanga wabe efake ingubo ende ebomvu, enezinwele ezinde ziye zafika emahlombe, enamehlo angabhekeki. Nami bata bami ngaguqa khona lapho ehlathini ngahalalisa. Wathi uma efika phambi kwami ukhonzekile inkosi yezulu, wakhipha itray wangemukelisa isidlo. Kwathi uma ngisigwinya lesi sidlo, ngaso leso sikhathi kwanqamuka ukuba ngibe ngozelwe ngumfazi nendoda. Amatshe nezihlahla notshani kwaphenduka kwahalisela mina. Ngaso leso sikhathi bata bami ngaba khona ezulwini, ngaba khona emhlabeni. Kwaqala kwembuleka zonke izinto. Ngakhumbula zonke izindawo uJehova owake wangithuma kuzo. Ngaqonda ukuthi ngingumprofeti womkhathi, ngingumprofeti wophezulu konke. Ngaqonda ukuthi sengokwehlanu ngifika lapha emhlabeni. Ukhonzekile inkosi yezulu wangimbathisa izingubo zedili. Wathi angigibele inqola yezulu. Sengigibele ngaye ngehla esixukwini esingenakubalwa. Engathi uma ngiqhamuka sababaza sathi,
saze sehla isimanga. Kwehla mina batabami ngembethe izingubo zedili likaKhonzekile inkosi yezulu. Wabe sethi uKhonzekile, laba obabonayo amanazaretha asemoyeni, uma wehla lapha entabeni uzoshumayela umhlaba wonke, ufundisa abantu ngemithetho nenqubo kaJehova ozoyithola lapha enhlangakazi. Bese kuthi labo osubazuzile uze nabo njalo ngonyaka enhlangakazi uzodumisa nabo uJehova. Lapha enhlangakazi uShembe wanikwa yonke imithetho nezimiso zobuNazaretha. Kanjalo futhi kulapho uJehova owamyalela ukuba akhe umphongo lwesivumelwane othwalwa ngamaNazaretha njalo uma eya entabeni yasenhlangakazi. Lesi isivumelwana sikaJehova noShembe ngobuNazaretha. Zinhlanu izinto ezibalekile ngenhlangakazi nobuNazaretha. Okokuqala, enhlangakazi ilapho uShembe abonana khona noJehova okokuqala, ngoba ngaphambili wayezwa izwi lakhe kuphela. Okwesibili, uShembe wagcotshwa enhlangakazi ngokwemukeliswa isidlo nokwembathiswa izingubo zobupriest basezulwini. Okwesithathu, kusenhlangakazi lapho uShembe waqala ukwethulwa emabandleni asezulwini. Okwesine, kusenhlangakazi lapho uShembe emukela khona imithetho nenqubo yebandla laManazaretha. Okwesihlanu, kusenhlangakazi lapho uShembe anikwa khona nguJehova umphongo lwesivumelwano oluphawu lwesivumelwano phakathi kukaJehova nebandla laManazaretha. UbuNazaretha ke uShembe wabemukela enhlangakazi ngo-1913. Umhla ka-10 March 1910 usuku umprofeti owafika ngalo eThekwini ehamba yedwa kungekho nelilodwa iNazaretha. Esuka enhlangakazi waya emampondweni eGospel lapho wamukelwa khona ngamaNazaretha ngenkomo ebizwa ngokuthi umthambeka. Unyaka ka-2013 ngunyaka ohlanganisa iminyaka 100 uShembe wamukela ubuNazaretha enhlangakazi kanye nokwamukelwa kwakhe ngamaNazaretha emampondweni eGospel. Wehla enhlangakazi uShembe esengomunye umuntu. Kusukela lapho waqala ukuhlanganisa ubuNazaretha wabenza ibandla ngokuthola umuzi wasekuphakameni. Waqala nokuqamba izihlabelelo zebandla laManazaretha ezingu-219 nemithandazo eyisihlanu kanye nezintshumayelo eziningi ezibhalwe phansi yize wabe engazange aye esikoleni. uShembe waba ngomunye wabaprofeti abambalwa ngisho eBhayibhelini abazibhalela ngokwabo imiyalezo kaNkulunkulu. Ngaphandle kwalokho umprofeti wasungula ukusina kwasezulwini okwakuhambelana nezihlabelelo zakhe. Lezi zihlabelelo zayezifike kuye ngezithunywa zasezulwini izingilosi. Lokho kwakwenzeka noma ebusuku noma emini noma elindile ezwe izwi lengilosi selihlabelela naye bese uyavuma. Ebese ebiza amakhosazana kuba ezohlabelela njengoba bekuhlabelela izingilosi. Ekusunguleni ibandla lobuNazaretha uShembe walakha laba nesisekelo esinezinsika ezintathu. Okokuqala, ubuNazaretha bakhelwe phezu komthetho kaNkulunkulu osezincwadini ezinhlanu zokuqala eBhayibhelini ezaziwa ngokuthi iTorah nasezimfundisweni zabaprofeti. Okwesibili, bakhelwe phezu kwezimfundiso zikaJesu nabapostoli. Kodwa uma umpostoli efundisa into ephambene nomyalezo kaJesu, ubuNazaretha bulandela imfundiso kaJesu. Okwesithathu, ubuNazaretha bugqugquzela ukuthi abantu balandele amasiko abo angaphambani nomthetho kaNkulunkulu. Uma usiko lwabantu luphambana nomthetho kaNkulunkulu, kumele ubuNazaretha bulilahle lelo siko. Ekushumayeleni kwakhe uShembe wabe ehamba ngezinyawo engenamoto noma agibele isitimela. Washumayela lonke iTheku namaphethelo. Waqonda eningizimu washumayela wayoma ngumzimkhulu.
wabheka enyakatho washumela wayewufika eMsinga. Wawela uthukela washumela koNdulinde koMandeni nakuwo wonke amakhosi akuleyo ndawo. Washumela kuwo wonke amakhosi esifunda saseMthunzini. Wawela uMhlathuzo washumela kuwo wonke amakhosi esifunda saseMpangeni. Wawela uMfolozi washumela kuwo wonke amakhosi esifunda saseMtubatuba nakwaHlabisa. Washumela kwaNongoma wayewayofika eVryheid. Enyakatho washumela yonke indawo yakwaMhlabi yalingana wayewayoma ngeNgwavuma. Kuzo zonke lezi zindawo wabe ehamba ebeka amathempeli noma imizi yebandla. Sonke lesi simo senza uhulumeni namabandla ezimishini zithathe uShembe njengomuntu oyingozi. Uhulumeni wabuka aManazaretha njengenhlangano yombusazwe ecashe ngesonto. Ngakho ke washaya umthetho ukuthi uShembe engashumayeli nomaphi engayitholanga imvume yemantshi yakuleyo ndawo. Uhulumeni wenqaba ukuba ibandla laManazaretha lithathwe njengebandla lobuKristu. Kwenqatshwa nokuthi leli bandla lakhe izindlu zamasonto. Okwagcina ngokuthi likhonzele ezigangeni. Izimishini zabuka uShembe njengomuntu owabe ezogcina esemukelwa yibo bonke abantu abamnyama njengomprofeti kaNkuluNkulu bese ethikameza umsebenzi wezimishini. Isigungu sabafundisi abamhlophe belinye lamabandla akhona lapha eNatali sahlangana yabhunga lendaba. Kwase kuthathwa isinqumo sokuthi kwakumele kwenziwe konke okusemandleni ukuqeda uShembe. Nempela kwathi mhla uShembe ehambile emhlabeni kwase kwakhiwa indaba eyasabalaliswa kuwo wonke amabandla ezimishini. Yafundwa nasezikoleni ukuthi uShembe waya enhlangakazi wafakela amaphiko ezingalweni ezama ukundiza wafa. Nempela lelisu lasebenza ngoba abantu abamnyama bagcina bengazilutho ngemsebenzi kaShembe kodwa bazi lembudane yokundiza kaShembe. uShembe wakhuluma cishe kusasele izinyanga ezingu7 ukuthi usiyahamba emhlabeni. Umama wami uLandiwe wabe eyindodakazi yomprofeti owayemthengile semncane ngoba wabe eyintandane. NgoDisemba 1934 umprofeti esevela bahleke ongoye wezwakala elokhu ehlabelela ubusuku bonke eshaya ugubhu kwaze kwasa. Ekseni wabiza umama wathi, "Mntanami ngiyagodola, ngibasele umlilo." Nempela uthi umama wawubasa umlilo naye engaphathekile kahle evukwe isifuba ngoba kwakumakhaza. Wabe sethi umprofeti, "Mntanami uyagula yini?" Wathi umama, "Baba ngivukwe isifuba." Wathi umprofeti, "Awuguli mntanami, kodwa ukhumbule ekhaya." Wathanda ukudideka umama ngoba ongoye kwakuvele kukubo. Wabe sethi umprofeti, "Angisho ukuthi ukhumbule kini mntanami, kodwa ukhumbule ekhaya kithi. Mntanami uJehova useyangibiza uthi angibuyele ekhaya kithi. Kodwa angithandi ukukushiya lapha emhlabeni ngoba uzosala uhlupheka. Ngifuna ukuhamba nawe siye ekhaya ezulwini. uJehova useyangibiza mntanami." Umama wathi, "Hawu baba, ngesaba." Wabe sethi umprofeti, "Kulungile ke mntanami, kodwa icabange kahle lento engikutshela yona." Umprofeti wanika umama imali wathi sebohlangana ngoJanuwari enhlangakazi esho u1935. Uthi umama kwathi enhlangakazi ngo1935 usuvalwa umhlangano. Wambiza futhi umprofeti wathi, "Mntanami usucabangile ngalento engikutshele yona. Ngifuna sihambe nawe siye ekhaya ngoba uzosala uhlupheka lapha emhlabeni. Thina boShembe sesiyahamba sesibuyela ekhaya. Isikhathi sami sesiphelile emhlabeni mntanami." Kodwa umama washawa luvalo. Wabuye waphinda lawo mazwi wathi, "Ngesaba baba." Uhambo lokugcina lukamprofeti ngiluqalisa enelisiwe eduze kwasesikhaweni ngoApril 1935. uShembe wasuka enelisiwe ekuqaleni kukaApril ngo1935
wayogibela isitimela estation sasemzingwenya ebheke enyakatho emseleni kwaMhlabi yalingana. Wehla estation iBiyela ngolwesihlanu, wafike wahlala lapho olwesihlanu neSabatha eshumayela enza izimangaliso ephilisa abantu. Ngesonto ekseni wavuka wathatha uhambo ngezinyawo elibhekise emseleni. Wedlula eMkhuze wayolala ezintabeni zasobonjeni kwaShayinduku ehamba nomhlangano. Ekseni wavukela enkantolo uBombo eyocela imvume yokushumayela ngoba wayengeke eshumayele ngaphandle kwemvume yemantshi. Esuka enkantolo obonjeni ngomsombuluko wahamba wayohlwelwa eMakhathini flat. Kwalala futhi lapho. Ekseni ngolwesibili wavuka elibangise emseleni emzini wakhe okuthiwa kuseLombo. Ushembe noma wabe ehamba uhambo olude kangakanani wayengakaze abonakale ekhathele. Kodwa ngalolo suku kwabonakala ukuthi usekhathele nebhulukwe lakhe latholakala selidabukile. Wafika emseleni ngosuku lwesithathu sekuyoshona ilanga. Bonke abantu sebekhathele bewudaka ngenxa yohambo olude behamba ehlabathini. Bathi uma befika emseleni bafika abantu sebegcwele belindele uShembe. Esikhundleni sokuthi eyolala aphumule, umprofeti wangenisa inkonzo washumayela. Eqeda lapho wabe ethandazela iguli. Ekseni ngolwesithathu wavuka wayobhabhadisa abantu ababe ngu8. Wabhabhathisa kusukela ekseni kwaze kwabantambama. Eseqedile ukubhabhathisa wabuyela ekhaya wafike wabiza inkonzo yomgidi. Lona kwaba umgidi wokugcina womprofeti. Kwakusinwa kuhlatshelelwa ihlabelelo lesithi sakubona kuphakama sakubona Judiya. Lensizwe yasezulwini yasina yakhomba empumalanga, yakhomba entshonalanga, yakhomba eningizimu, yakhomba enyakatho, ikhomba ngesambulela, isina ize ishone phansi, ivuke kube sengathi sihamba emoyeni. Yasina yabe isishaya isaga esingaziwa yathi, "Ho, seniyangiqinela bafana ngoba sengikhulile. Nizongibona kusasa sengembethe ibhantshi elisha." Ngentatha kusaya ngolwesine uShembe wasuka emseleni wabheka eMkhuze esiyothatha isitimela esibuyela eningizimu. Ukusuka emseleni uya eMkhuze amakhilomitha ako-70. Wathatha isitimela eMkhuze wayewehla esiteshini sakwaMbonambi. Wafika aManazaretha esemlindele ezothatha uhambo oluya eMkhayideni eduze naseRichards Bay. Lapha eMkhayideni wabe eze emhlanganweni wePhasika ngoba kuManazaretha iPhasika liba ngoApril. Nalolu hambo lokusuka kwaMbonambi lwalulude. AmaNazaretha amfunela imbongolo njengoJesu engena eJerusalem. Ushembe wangena egibele imbongolo eMkhayideni. AmaNazaretha akha isundu alendlala phansi ehalalisa. Kodwa wathi uma efika esangweni laseMkhayideni wehla embongolweni walala ngesisu phansi. Bonke abantu bathuka bajabha. Wathi efika uShembe eMkhayideni wavele wabanjwa umkhuhlane owamthatha cisha amasonto amabili umlalise phansi. Kwasolakala ukuthi ungenwe amakhaza emseleni ngoba wabe eme isikhathi eside emanzini ebhabhadisa. Kanti wabe esekhulile eneminyaka engaphezulu ka70. Mhla ka-30 April kungolwesibili uShembe wezwa ukuthi umfundisi uMngoma naye uyagula kakhulu. Wavuka waya kuye wafika wamemeza wathi, "Mngoma, uyakwesaba yini ukufa? Vuka ngoba wena kumele ungcwabe mina." Wavuka khona lapho uMngoma kwaphela ukugula. Ngolwesithathu lulunye kuMeyi ntambama cishe ngo4 uShembe wabiza umabhalane wakhe wabe esebhala lamazwi angamazwi okugcina kaShembe. "Nkosi yamaZulu nomhlaba, masinyane uzongibiza ungabalibala abantu bakho amaNazaretha ayingcwele. Vuso omunye endlini yami ahola abantu bakho
umnike inhliziyo efana nayo eyakho, umphathe umgcobe ngamafutha omusa. Inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha, kwaphakade bengizelwe nanini ngiyakuba khona. Athi uMamanazaretha ebona lo mbhalo ashawa luvalo, ashana ngamakhanda, nalo wazibuza ukuthi ngabe ubaba usiyahamba ngempela. Ngakusasa mhla ka-2 May 1935 ekuseni ngo-7 kwabizwa inkonzo yokuvuka ngoba ngaleso sikhathi umthandazo wokuvuka wabe ungena ngo-7. Wavuka umprofeti wayaleza ukuthi inkonzo ayingangeniswa, kodwa amaNazaretha alinde isikhathi sokuhamba kwakhe. Wabe esebiza abafana ababili ethi abahlale eduze kwakhe bebuke iwashi, babheke isikhathi umphefumulo wakhe ozophuma ngaso. Wabe ethe isikhathi umphefumulo wakhe oyophuma ngaso nangesikhathi oyongcwatshwa ngaso uyoba isikhumbuzo sokuthi nomaphi lapho uJehova ayomgcina khona uyowakhumbula amaNazaretha, nawo futhi ucela ukuba ngalezi zikhathi amkhumbule. Ngo-9 wavuka kanti kade ejumekile. Wathi uma evuka wathi, hawu kanti ngikuphi la? Wabe sethula isikhathi eside ebheka empumalanga. Wabuye waphendula ikhanda wabheka eningizimu isikhathi eside ethule. Wabuye walibhekisa enyakatho isikhathi eside. Wabe eseyalala ngomhlane wabuka phezulu isikhathi eside ethule enosizi. Khona lapho umzimba wakhe waqhaqhazela, wehla wathula kwaphakade ngo-9 ekuseni. Inkosi ibusise lokho enikuzwile.